Asibonge Baba Masango umkhuleko. Yilokhu ya. Lokhu. Andamuzwa. All right, akusana ndaba ke. Lalelani. Oh, anini phe, manini. Aphinde. All right. Asibonge kakhulu ke. Siku number 2 kunabantu abadala la ekufanele sibabambele. Number 2 ngizocela uChief Whip wethu ubaba uDaniel Thwala abuye azosethulela bonke abangama politicians shothi amakhansela akhona ala ngaphakathi. Babuthwala. Yeah, angithi sizele lokho. All right. Okay. Abanga introduce. All right. Number 2. All right. Okay. Ikon. Nalama officials engihamba nawo kamasipala namsebenzi nawo. All right. Lalelani. All right. Manin phela. Angithi sifuneka sizwane. Lana ke sizo asikezi ukuzonilutha angithi nithe sizophendula. Yiko lokho. Nangu MM uzosenzela ke i-presentation yokuthi kulezinto enikhale ngazo ku-memorandum yenu sithini. Number 2 okunye ke sizanikeza kona. Sizanikeza ke ithuba ngizocela nimiyeke kakhuluma. Sizobese manithi nisho ukuthini. Sizobese sinikeza ithuba ke lokuthi nibuze imibuzo. All right. Close. Nikeza kanabo umkhonto. Kumkhonto. Ni khipha la kimi nikeza umkhonto. Angafaka nje ikhini mthungana yena. Ngifaka nje ikhini lena ukuthi abantu bengibathe anisisatisfied sizongilethela ke. Okay. Right la. Yeah. Hey, ngicela ububuka la. Mangikhuluma kodwa ngimpendulo nje la.
ayithi indlela ukuthi ngikhale nge-construction project bese yaphendula ngikhale ngalokhu bese ngiyaphendula khale ngalokhu bese ngiyaphendula that's what it's simple. Ongafundela yale nginisana sanibonane igama umthandeni wamkhonza ngizozama ukuphendula alright i-item ekhona i-item ekhala ngomgwaqo wase-Ward11 ukuthi kunenkinga ngendaba yama-cabs. So indaba yomgwaqo lo wase-Ward11 losanda kwakhiwa, uma kunama-project kanje siyaye sibe nemali esiyibambayo uma sibhadala uso-contract, ibizwa ngokuthi i-retention. Leyo mali suke ibanjelwe ukuthi uma kuba khona izinto ezingahambi kahle ayilungise. Uma sekwenzeka ukuthi uyehluleka ukuyilungisa, sisebenzise le mali ukuyilungisa. So ke u12 months lo esubambele retention awukapheli. Nanokuthi ke uma senza ama project akwa engineering awa infrastructure, siyaye siqashe umuntu oba yi-consulting engineer noma engineer ofundele umsebenzi lo suke wenziwa, kodwa be-engineer ozoba ngakithi ancedise thina njengomasipala ukusibukela ukuthi usokontrakt wenza kahle yini. So wena lapha sasinaye u-consulting engineer futhi wayengowendawo, wayengasemkhona. Manje ke sizoyifollow up sibuke ukuthi konke kuhamba kahle, naye simbize azophatha no PMU i-department ledila ngama-projects. Uma kune-fault ekwenzeni kwezinto, ucontractor sizomholda accountable. Kube nesikhalo maqondana ne-bridge lakwaShembe ukuthi mhlawumbe kwaqhashwa ucontractor ongafundele noma ongaqualify. Uma ke kunama projects infrastructure, uma kunama project infrastructure, umthetho uyavuma ukuthi nomuntu ngokwama point lawa okuqualifya ukuthi uyakhona ukwenza lo msebenzi omkhulu. Uma esemncane noma enama point amancane, uyakwazi ukusebenzisana nomuntu onama point amakhulu babe ku joint venture. Lokho futhi kusuke kwenzela ukuthi uma sine project la eMkhondo enkulu, noma ngathiwa kuza umuntu wangaphandle kodwa esebenze nomuntu wala ngaphakathi, ukuze umuntu wala eMkhondo naye ezokhula ekwazi ukuthi kusasa ekwazi ukwenza ama project amakhulu noma alingana nama levels amakhulu, sine sikwazi ukuthi wonke ama project okay. So ke nakuleyo project ama consultants ayekhona, uma khona ongahambanga kahle thina siyakwazi ukuholda ama consultants accountable nokubamba nokuholda ucontractor accountable. Kodwa ke i-allegation njengoba isho, uma kukhona i-illegality kuma appointments, sizophenya ukuthi kuma appointments ikhona yini any form of illegality, bese sidila ngayo ngendlela yakhona.
kube nesikhalo esikhuluma ngospectrum ukuthi mhlawumbe akaqashwanga kahle. Again mina njengomunicipal manager futhi kosanda kufika noma ngabe sekade ngafika umunicipal manager akahlali kuma bid committees. Isikhalo besithi kunabantu abangakhonanga ukumigrate from isystem endala ukuza kusystem entsha. Abantu bamigratiwe basuka kusystem endala. Isystem yokumigrate akusiye kaSpectrum, bekuyisystem yamamitha ebeyenziwa uEskom nomasipala. So labo bantu bamigratiwe, kodwa kukhona abantu abasele abangakamigrate. Already siyabacheka ukuthi laba bangamigrateanga yini indaba kwenzakalayo, kodwa ukumigrate kwabo akuhlangani noSpectrum. Futhi ke uma uappointwa kukaSpectrum kuney'nhlese zokuhambisa ngokomthetho sizocinga sikuthole, kodwa ngoba siwacheka lamamithi ukuthi amanye awamigrateanga ngani, siqalile the previous weekend ukucheka ukuthi lawa angamigrateanga kwenzakalayo. Mphakathi singanazisa nje ukuthi emzini eyi-20 esiyingenile abawu-15 babrijile. Yithi ke lapho siwumphakathi. Sizokhuluma ngendaba ye-MDRG, indaba yokuthi kunama-project noma ngabe lobo ngibani indaba ngabe labo kunesikhalo esithi imigwaqo le elungiswayo, imigwaqo le esirigravelayo ke negrant yaseCOGTA akuhambi kahle. So ke kwaba nephepho, kwaba nesimo la se-disaster. Umasipala wahamba wabuka iy'ndawo ey'limele, uCOGTA wathi silethe kuye ilist, kwaba ngiCOGTA othi asirigravele noma asifake igraveli kabusha kule mgwaqo eyonakele. So-ke sakwenza lo, siyakwenza kugrant elandelayo abazosinika yona. Sineplan, sizocela ukuthi esikhundleni sokusinika imali yokulungisa imigwaqo embalwa basithengele ifleet noma imishini le ejwayele ukuba yelo gandaganda nama-grader nani, sizokwazi ukuthi siyilungisele imigwaqo, siyilungisele imigwaqo eminingi kunale ebesingayilungisa uma besithatha imali salungisa imigwaqo. Endabeni yakwa-Transnet nendaba yama-EPWP, uTransnet uyi-private company. uTransnet uma eqhasha abantu ngoba kuney'nkolo zithi amakhansela yiwo athi aqhashwe bani kwa-Transnet naku-EPWP. Uma siqala nge-Transnet, indaba yakwa-Transnet umasipala wayinikeza abaphenyi abayimele ama-forensic investigators bayiphe sishali zikamasipala ngendaba yase-Transnet. Indaba yama-EPWP, ama-EPWP umasipala ubafaka kahle, kodwa-ke kunoma yini kulokhu uma abantu benobufakazi cela babulethe ngaphambili. Uma benobufakazi ukuthi amakhansela agangile noma enze njani, ngoba bathi ngamakhansela ahambe efike ethi aqhashwe bani kungaqhashwa bani. Osizokwenza going forward, sizoqinisekisa ukuthi umthetho we-EPWP sima kuwo ekutheni abantu uma bethola ithuba lokuzoparticipate ku-EPWP, siqinisekisa ukuthi baphuma lapha bekwazi ukurana ama-businesses abo, bekwazi ukuba ready for i-job market. So umthetho we-EPWP usho njalo.
kuney'nsolo ezithi ama-positions abaningi a-advertise-wa kwamasipala ngoba kukhampeynwa ngokwezepolitiki ngonyaka ophelile. Ukhetho lwangonyaka ophelile lwangoMeyi, ama-position a-advertise-wa ngo-Agasti. So asihlangani bakithi. A-advertise-wa ngo-Agasti, avalwa ngoSeptember. Uma evalwa ama-positions asaso-advertise-ile amaningi. Sahlala-ke sawahlunga. Uma siwahlunga, zikhona ezinye iy'nkinga ey'velayo lapho ezokuthi amanye amalungu omphakathi wethu anikeza abantu bokuhamba ama-address. Umuntu waseGoli ebhala ukuthi ungwala elokishini. Manje-ke yizo ezinye iy'nkinga ey'velayo esicela mphakathi nibambisane nathi ekuyisebenzeni. Uma-ke sisebhizi siwahlunga, kwase kufika iy'phepho, kwangaba nagesi, kwangasebenzeka, kwema kancane. Kodwa manje kulo nyaka siyaqhubeka, emsidamu siqalile, siyaqhubeka ngalawo ma-position ukuwagcwalisa. Ngala ma-positions siqinisekisa ukuthi umphakathi waseMkhondo uyabhenefitha futhi kanti alilale ezini. Kunesikhalo esithi kwaba ne-disaster la, umphakathi awaziswa ngesi-disaster kuxhunyanwa nomphakathi. I-disaster isimo ekuthiwa yinhlekelele. Uma kushoniwe ekhaya, ngeke omakhelwane bethi awukezwa azositshela. Uvelelwe ukufa, wonke umuntu kufuneka abhukule ayobamba lapha la kulimele khona. Manje kodwa noma kwakunjalo indlela zingahambeki, kodwa umasipala, abaholi bomasipala nama-officials nomphakathi kakhulukazi wabalimi nosomabhizinisi baya emphakathini bayobuka izindlu ey'limele, bayobuka imigwaqo elimele. Sayithumela i-report eCocta badeclare i-disaster, then base bayasinika-ke lokho abasinika kona bathi asilungise imigwaqo izokwazi ukuvuleka ihambeke. Eminye imizi khona la sasifaka khona ukudla sincedwa nangama-NGOs akhona emphakathini. Kunesikhalo esithi eGroup 10 kunekhansela elithengisa iy'tandi. Uma kukhona lokho, sicela umfakazi buze ngaphambili ukuze kuphenywe ngendlela zakhona. Kodwa makuse inkulumo engenabo ubufakazi, asikwazi ukwendlulela ngale kwalokho. Kunesikhalo esithi kuno-general manager owabhidla izindlu engalandelanga imiqathango yakwa-NHBRC. Esingakusho ukuthi sine-team ebuka ukwakhiwa kwezindlu nokusubmithwa nokuphasiswa kwamaplani. Leyo team yethu yenza okufanele and iyakwenza okufanele. Kodwa uma kunomphakathi noma amalungu omphakathi athi la siyazi kwagangwa, sicela lethe ofisini lika-MM noma lika-Executive Mayor ubufakazi sokwazi ukudila ngabo sibusebenze. Kuney'nsolo ezithi la kuvalwa khona umgodi kukhishwa amatshe lapha kade ekhishwa khona noma amadwala ngathi besadingeka noma akhishwe ngendlela okungeyiyo. Akhishwe ngokungahambisani nomthetho waka-environment. Manje umthetho-ke ngumthetho, awuboni ubamba noma ngibani. Thina esizokubuka ukuthi lapha lakhishwa khona labantu ebewusizo nemphakathini kokuqala nanokuthi kukhona nokwenakele emthethweni ngokukhishwa kwalamatshe lapha. Kodwa lapha eliswa khona yilapho umphakathi wawucele khona ukuthi usizakale kuvalwe. Siyabonga. Asibonge kakhulu kubaba uMkhonza ukuthi sozethulile le mpendulo. Manje
manje inkinga enginayo ngithe uma saqedile sizabese sesinikeza abantu izandla mhlawumbe ezi5 bese bayakhuluma kule impendulo asuke ayilethile ubaba uMkhonza ecanga ukuthi labo bebalalele balalela ukuthi uthini ubaba uMkhonza sengicela ukuthatha izandla qale mina ngisacela ukuthatha izandla Sanibonani. Sanibonani lapho phansi. yebo Ngokukhulu nje ukuhlonipha umama. Sicela ukuqala isikhuze nakho. Lo mfowabo kaMkhonza azange asiphendule lento besicele kuwe. Sicocela ngabe spectrum esingangeni kubo abaziwa nguwe. Sicela siqale kule issue yamanzi, size kweyalo gesi, yilama potholes uyilandelise ngendlela le besicele ngayo. Hayi ukuthi usigibeze lento esicocelwayo ngomkhonza. Usikhwenza into esayazi, indaba yama bridge uyazi ngayo. Ufuna ukusikhatha namakhansela. Ufuna ukusikhatha nomasipala angaphinde deliver speech lo yababa loyo. Loya angaphindi. Yadelela. asibonge kakhulu nangu mama laphandle Sanibona ma. Oh, sanibona. Mama nifikile nizela emhlanganweni. Kodwa ukubuhlungu. Niubiza ngomsombuluko. Ngemande. Abantu abaningi basemsebenzini. Kungabi lo, ngiyadlula kuwo. Ubaba lapha uMkhonza ukhuluma ngogesi. Uthi kunabantu ababhidliwe. Babhidliswa ngibani? Babhidliswa labo bantu labo. Ukushuthi umasipala kufanele azi ukuthi babhidle kanjani babhidliswe ngibani. Bangafaki umphakathi kulo. Ababukane bodwa banuka namakhwapha. Ukuze ekuqaleni ukhuluma ngamakhansela. Banethanda labo abanali ikhansela labo bantu labo. Ukushuthi umasipala kufanele azi ukuthi babhidle kanjani babhidliswe ngibani. Bangafaki umphakathi kulo. Ababukane bodwa banuka namakhwapha. Ukuze ekuqaleni ukhuluma ngamakhansela. Banethanda labo abanali ikhansela endaweni yangakubo. Mina nje wathami angazi ikhansela. Naku okunye mama. Ngicela sihloniphaneni. Lo meeting lena nje uqale ukuthola ujahile. angisho ukuthi ngijahile ngithe asiqaleni Mana ke mama. Uqale ngokuthi ujahile. Mawuze emphakathini uye kumphakathi. Ungabojaha. Kuningi okufethe. Ngiyabonga. Asiqale lapho. nangu mama ngapha abe phambi isandla Sanibonani. Ninjani bomama? Nabo baba basiphethe la eMkhondo niyaphila. Wakadlamini ngihlala pha eRetiville. Anginalo ikhansela lapha ya. Elikelize nje lizokhuluma nathi. Selokusavota alesa sikhathini votela libamba lombuso wala Patrick Fomastar. Savotela nina sakhipha amavoto ethu safaka ku-ANC. Selokhu sahlala lapha sinika igiya 2020 lapha yaphesheya. Asinagesi lapha. Nini ikhuluma le ndaba yalapha? Awukho ugesi. Okwesibili bengapha ko Lady Smith ngiyizolo. Hamba Friday ngafika icontract lapha kuma-RDP akhambe 2023 afake ugesi azokhanya next week. Bathilela sesina 5 years we6 lo nyaka sinagesi lapha pheshe. Azavote ikhansela elingasinake lithi siyadakwa thina lapha pheshe. Amdakwa kodwa lapha kuthiwa thina siyadakwa. Siyothola nini kugesi le yandawo le? Manje ngasiphendula lezo zinto ivote kodwa manje kwethu nizobona
Don't vote. Siyabonga nangu mama umyekelani laphansi kudala phansi isandla uzokhuphuka ushone phezulu nangu mama laphansi Siyabonga umgwaqo owawayo. Umgwaqo olasemarabastani wakhiwe wayoshona lewazoyokhulu uma ungena la ngakithi ngasestradini sase-St. George umgwaqo mu ulandele ngaphansi owakwami ungakafiki lo wakalosta sesize silanda khona izinto ngendlela imigodi emini ngakhona akuhambeki yesabela siyacela nje malingasibuyisela lapho bantu abamali yobe kulungile nokunye-ke ngeke sicela Sinesikhalo samanzi siwumphakathi waseBunzini kakhulu. Sinesikhalo kakhulu indaba yamanzi seyithatha isikhathi eside. Siyamangala asitshelwa lutho ukuthi kwenzakalani. Uma ngabe amanye amalokishi enenkinga yamanzi leso sikhathi kukhishwa ama-announcement kamasipala kushiwo ukuthi hayi kunenkinga kodwa thina masinenkinga lephezulu abekho sinabile ngoba vele asinalo ikhansela asazi kumele siyobika kuphi indaba yamanzi kusukela ngoDisemba bekunetoyitoyite phezulu kuze kube manje amanzi awekho angazi kuthiwa siphila ngani ibuhlungu into esenziwayo abafowethu akukho ukunakana kube kude Satona, mama umeya mhlawumbe asicale nje ngokusho ukuthi ukubiza kwakho umhlangano namuhla uthi uzophendula umphakathi ungakakhulumi nalaba ungakakhulumi ungakabonisani nabantu ungakabonisani nabantu ukuyibona bakhalazile okusho ukuthi namanye amazwi uzela uthi wena uyasidelela uma ngabe ubaba uMkhonza azokhuluma athi uphendule imemorandum kodwa angakhulumi ngamanzi angakhulumi ngogesi angakhulumi ngomgwaqo angakhulumi ngamasewiji akusiyo le memorandum esayisubmitha le ayiphendulayo ngezinye izikhalazo ngaphezu kwey'khalazo sasiyifakile thina into esiyilindele ukuthi usitshele ukuthi umasipala uzosilungisela nini indaba yamanzi singaphinde sihlushwe ngamanzi emkhondo ngoba sinomkhondo ngani sifuna ukwazi ukuthi ugesi
niwuyeka nini ukuyenza lento yeni yo-internal load shedding ngoba njalo ugesi thina asinawo ukudlula ngalesikhathi noma kuyi-load shedding nayo thina into esiyifakile sifuna ukwazi ukuthi imigwaqo niyakha nini imigwaqo bese khathi-ke babukhonza uyeza bese isikhathi-ke babukhonza uyeza sizozama ukuphendula nabantu abangaboshwa ngoba into oyiphendulile wena uphendule labo bazothinteka baboshwe ngabo uphendulele bona uyekelela abazomphakathi kuyona sicela usinike i-comprehensive plan yokuthi amanzi usicegela nini indaba yokucabisha kwawo nogesi nayo into esilindele kuwo hhayi ukuthi usicocele ngamabhriji ongakazi ufike nokufika kuwo ongazi nokuthi alimele ukostela nomthetho ongayazi emayelana nala mabhriji thina into esiyicelayo siyacela namanje uphinde uyithathe imali usiphendule ngamanzi ngogesi ngomgwaqo nangamaswelishi hhayi abantu abazoboshwa bazoboshwa vele and angababoshwa umasipala bazoboshwa ngama-institution angaphezulu komasipala umasipala akwazi siyabonga Nani baba safuna ukuthi silungise le ndaba silungise indaba yokuthi angakhulumi nalaba abahleli bemashi ngicela mbheke kuzoyiphendula Bambele ngisacela ukuthi ake sihlale phezu kwayo leyo bhekeni ngicabanga ukuthi uyangena kuleli ungenaphi mbekeni ukhona imbekelenda bathi labantu abafuna ukuhlangana nami bafuna ngizophendula solo ufonele ekuseni wathi-ke bacabanga ukuthi benze imithingi namuhla ngoMsombuluko imithingi ingaba sehhofisini impendulo yami section 4 hayi ukuthi nize emphakathini manje esufakile alinde sikhuluma nala bantu laba esibathula nabo imashi sibona sibonisane ukuthi le date ayifikana nakuthi ali-right because i-date and then uma sesesikhulumile nabo abantu uma ngibuyela kwesovali akasathola asendela lo mbhekeni ngoba closed nayo iwhatsapp uzophendula imemorandum esayibhala nale memorandum akayifundanga memorandum akukho la sikhuluma khona ngesintu uqala lo yile memorandum ayiphendulayo okwesithathu okunye empela impela sacela ukuthi siphendule ukuthi ngale ishu yamanzi seyenze yamanzi bekabe sekhona i-approve
Umgwaqo impeli memorandum masibhala ngomgwaqo saphelisa nemgwaqo embalo sasingazo umgwaqo ilapha sibhala umgwaqo sasinkhona nokungena namalutshini emgwaqweni senenzeni ngayo yini ikhona ikunje yini anamahloni yazi manje kansela la ewatwe umgwaqo lo labantu saphulukile kodwa ngomhako nanifisi phansi phezulu kwasekawula kubhekwe intambo yethebuli vela phezulu kahle kahle la lezinto esiphendula zona asifunde esiphendula phendulani lemibuzo yokubona kumemorandum and then bese-ke ngiyasitshela ukuthi then nizobezoloni wenza nini loni wenza nini senenze umuntu ukuthi le kumele baqoshwe kuhamba kanjani indaba yakho liqoshe bangaphi ngashiya bangaphi ngiyabona lapho bangaphi Lositshela umasipala ukhuphukile baningi abantu kushuthi aniboni ukuplena planela abantu mabakhuphuka na 10 years ngisebenza umasipala kodwa nithi ukuplena yonke into ine-plan siyajoba kodwa manifuna ukuvota nivotelwa njalo mabona babavotele mangabe uzofuna ukuphendula imemorandum sizokuthemba kanjani into kwamemorandum asilazi ukuthola liyaphela noma liyaqala uma ungabe utheka ubona ukuthi istate aliphuthele sihamba kanjani then into ukuthi ngikhale ngaphamile bakuqala unyaka lo uhambe ikole eyiningi but more special abantu abasemetriki but angikhumbuli masipala ukuthi ifunding sabantwana abahambe bawukhulu batani baphasile abanalo kodwa namuhla kanjengaphendula ngakhona ngazi ukuthi sasiwathiwayengena ngoba labantu sakhala ngabo akayikhulumi namuhla lapha sakhala ngabo-general manager
issue umgwaqo if ungabheka nje emandeni asisithathe ngakho kodwa uma uhamba uza futhi lapha gadeni akuphethe umagadeni kodwa emandeni kuyagcwele akukho la kodwa futhi lo baba obhethayo mammeya kodwa baba obhethayo kulamalanga lawo into ayigrethayo lokushini yakhe undlula kayi-1 egretha hamba undlula kayi-1 egretha hamba gretha only if uzoba nomngwaqo and then ukuthi ugretha uzoshona umuntu ayikho esasibheke i-issue yamanje i-issue yamanje mammeya ihambisana namasunithi amasunithi ayabhoma angene emfuleni ongene emfuleni abulala emfuleni abantu bayaphuza baphathwa amakhorela abulala ifishi lapha emfuleni kuzokwenzeka lento enzeke emelo human rights commission ithole ukuthi umasipala nanamasipala ngisho funeka ureport ku-human rights commission besicela umele the issue yamanje sazi namuhla amanzi azobuyana Aseli na. Yakilo Hello. Yebo. Ya, mara mina nginenkinga-ke kodwa-ke ngalo mhlangano. Sesikwenzile konke sesikhulumile. Kodwa ngathi sikhulumile izinto. Uqala nje ukuhleleka kwalo mhlangano akukho right. Masingalungisa lokuthi lo mhlangano uzohlale sibheke kanjani la. Okwesibili babumkhoza vele uphendula nami ngiyamangala ukuthi ukhuluma ngani base ngiyabuka kule memorandum ongithumelele yona le impendulo kunezinto ezingahambisani. Sikhuluma la ukuthi le migwaqo especific besithe ilungise nisebenze kanjani ngayo. Sicela nje usitshele ngaloko bese usitshela ngalento yamanzi aseyiphunzeni iward level. Nokuthi balikhuluma izinto nje nibrashe izinto ngazwa ngithi mina nginenkinga nalo mhlangano nje lo ukuthi kahle kahle nisithatha serious yini noma nisithatha kancane naleyo nkinga leyo sizohamba futhi manje sitakazeke le mpendulo esiyifuna sigcine singayitholanga kusho kahle kahle nisithathe serious. Mphakathi wasemkhondo sanibonani. Ngibingelela amaphoyisa asigadile. Ngibingelele nonke bomasipala. Yabona nje lento eyenzeka namuhla ayilungile. Awusathi nango 3 noma ngo4 sesishayise sonke ematohweni. Sibuyele iPrefontaine ngiyiboni la. Amsterdam ngibona waphela nawubala umkhondo. Bonke kuyoshona le kaBhati phansi enzansi. Angiboni umuntu. Yini ungabekanga le meeting yakho ngesonto uze kithi emva kwamadili. Lokhu nje ukukhombisa kona ukuthi ubizela abantu abazi nabantu abalamakhaya bofe balalele ngoba Nkosi yami nala sifina sinalutho. Uyajabula. Uzawufika usibambe ngale ndlela usibamba ngami usana ukudlala ngathi. Ngizubhlungu mangibona abantu balamkhondo badlala ngathi. Ngiyababona ke labo khamba. Nina balamkhondo nizwisa ubuhlungu. Buhlungu nje lento eniyenza ngoba lento esikhalela yona neginga noma seniyothi ninamasola nina nawo amajojo lapha ezindlini amanzi niyawathola. Musana uganga umphakathi wakini. Awukahleni madoda. Le mbudu angisafuna ukukhuluma. Yabona khansela Lungisa la. Le khansela sawa 13 Sanding selbo. Selbo. Lungisa lapho. Sekulungile. Aha. Lo khansela walapha wa13 bambiza abantu abadala wabona naye lapha ku TV le owangisithusa ukuthi angibuze uthi kuphi kanhlewo ngambona ukuthi akusiwa sewa13 lo mkhodi mangakuyondlula lapha mamela akuyo lapha wa13 ufike wathesathanhle wathesifayide ungajinda uyobuka lo mkhodi ukuthi lo muzo la uduze kwawo ngeke uwe yini yes ukunamhlanje kulento waqala uyikhuluma ilanga le-legislature abantu banukelwa masimba phuma phakathi ezindini abhoma la phakathi ezindini lesuwa isibahlulile labantu bakamasipala labasebenza amasimba isibahlulile ake niye phela niyosiza lapha
Hawu sesiyancenga ke manje ake niye nosiza ngoba phela niyatuleka sesibabathi awukhansela kazi ukhansela makake wafika lapha bizi meeting into ayenza mabambuza imibuzo yakhala awazi ukhala lo mama noma namfaka enkana akavotelwa ngabantu uyakhala into nje ayazi kahle ake niyosiza lapha siyamcela please man ake niyosiza lapha nibuye nilungise le nkinga zenizwala embudle ethaya la mfuleni abantu bakithi basemakhaya ngisakhala namanje badla wona lamanzi imfuyo sifuyile emakhaya zidla wona lamanzi yes ake nisize kodwa lento esizosiphendula yona sicela ukuthi imali niyibekele usuku bese nibiza bonke labantu le moto lebehela ngizwile bathi bikhona ihele yonke le indawo ibiza umphakathi wakithi ngathi ungahela noma 3 days ubuzo bakhazela nje abantu lana ukuthi ka no kusukela manje siphena amalanga amangakhi nizokwenzani nenzeni angikhulumi ke umgwaqo ngoba niyabona na ungangqaba ngisho umuntu kulomgwaqo yabona nje usahluleke edolobheni sibathinta sesila esethe police station wonke umuntu owehla utovula icala wehlakiso ufile lo mgwaqo angazi na neminyaka emingakho wakhiwe kodwa nje musha wona kodwa ufile angifuni uze lokuthini igreater bese sinama planet nje sicela amaphoyisa angasiphazamisa sifuna ukuyibopha mayeza apha elokuthini ozosebenza ngegreater uzawusuka ngale ekuseni azoyishayela ngapha intamba mayishiye ngapha ngoba ayiseza siyazi siyayibopha izohlala ngapha elokuthini sicela lokho nje kakhulu Okay. Ngiyabingelela nami ngusizwe wakwaDule. Angisinalutho Nkosi yami nani kanjalo. Uyafika. Ngingumholwa omdala mina. Soloku kwaDemocracy yaholwa ngilandela nje. Akhuluma madoda bengabafana bekhula baze babe ngaka bekhuluma izithembiso bathi hey akwenziwe lokhu kwakhula amakhekha ayethe savelelwa inkinga ke lapha eMkhondo ngonyaka ka2005 emkhondo nakho sisazelela abantwana behambile ngokwenjayelo beyoguqa le ndaweni ngobe kudala yasolwa le ndoba uhamba nabo bhuti lodwa uhamba nabo labafana bakho mama lapha solo sinenkinga yamanzi iphunzi futhi hayi zonke yabo nje kusuka nje kwenqubeko sakukhazela qala amanzi ayaphuma kodwa ngapha phezulu awaphumi bese into ebibe ebuhlungu tutu engiphatha kabe ephunzini kunabantu abafike basikuthi mazama ukubamba ama-meeting endaba zamanzi kodwa bona labantu nabo banale nkinga yamanzi yini niyabakhokhela bese sidla kule ndaba yomsebenzi lapha phezulu kunabantu nje aselobadlala umasipala ninini basebenza le ninini bayaphuma bakuvela amanye amananga bangena ngapha yini ingoba bona bagqoka ikhipha ze-ANC ngoba labantu ngisho noma kuthiwa kufika inanga kunenkinga yalento elokhuzana yakwesibili yale itrekela yamanzi itrekela yamanzi mayifike ephunzeni ihlala ingena isihlathi siyi-1 day akangena zabamabili esihlathini siyi-1 yes mangimbuza lo mbongi ukuthi baba wenziwa yini wena njalo ungena la wathi usuke athunyelwe umphathi wakho ukuthi angene lapha ingoba naka jola khona yabona emama ebabesabi nabo bobhuda abagqoke imfomo ehlokeni khamba lekade kane bengifisa ukuyishisa lemanje ngisabanaba labo bhuti labagqoke nazi impahla zabo yes ukhansela wase11 angimazi saphela mama sathembala lo saphela mama sathembala lo sizamdinga ephunzini asizamdinga yes lokho noma thosi yambiza akeze ephunzini ninini selambonela kusoniwe ephunzini
balimeze umfana lapha esikoro indaba na mabamlibaze ngambize sisesitadini yathi ndoda ubizo sifone yapha kuloya muzi akungeneki apha kulo muzi ithenda ngebalibeke kunamanzi ebegethini wathi thathana amafosholo nenze kwasho tata ayifonisa imfone lathi asithatha amafosholo senze kodwa mangathiwa kunomuntu we-ANC ovelelwe inkinga hayi ngisho nawe mama uyabonakala uvela kuloyo muzi ngiyabonakala nivela kanti kadade la ephunzini la ipitso sizoneni yini lenkinga engaka mama esiyonile kini kumanje mama nathi naphela emqondweni nathi indawo nendawo akusebenzani bakuleyo ndawo iwathi newathi akusebenzani bakuleyo wathi naku manje kufike nayo bekune project la indlela kulungiswa kurenovate indlela ngiphatheke ubuhlungu mangizwa kuya project bathi bafuna umuntu onengane phakathi endlela ozolusebenza phendlela kuthi kunakubuya abantu bale emaplazi ngoba endlela siyazi khona bale emaplazini leboshofa spring kuthi kunakubuya abantu bale eswazini bazosebenza phendlela makungenzeka lapha esikolweni emama ngithi ngiyendlula maybe nabangani bami sibone bavimbezela abafana babaganga kuthi singasingayenzi lawo ingane ezifundi khona sileze izingane beyifunda lapha abafowethu nathi sifunde khona kuleli kolo kodwa namhlanje ngiphathela buhlungu ilena ngisikole kuthiwa sise-11 kodwa kuthiwa mina ngingasebenzi kunalabo mama laba bawuthuna uma bawu-3 kanye babonga shembakithi bankaka abanye bakhona bahlala phansi ema-RDP abanye bakhona kodwa ley'phunzi abayifuni sonani thina ey'phunzini kubo kumanje kunanayo ipayipi yesuwa le project efiye December engale ngenzansi imsindo lapho mama yini niyakhona lokulungisa noma nikhona noma lesuwa phela ayiyeke le pipe lingenziwa le pipe lingale phela kungenziwa straight kamna mama ngiyaqakeka ngiyafisa lekwazi ngabe sonani monga konke sonani lapha ephunzini ngiyabonga akuze zonalo mamme kungumbuzo ngale ndaba la ephunzini yamanzi ngoba sekusetshenziswa nenkuzayo lapha ephunzini umehluka ubonakala kahle labantu abasebenza lapho lo msebenzi bayawazi ngoba iminyaka miningi amanzi adlula la wonke amalongishana amanzi la adlula khona la kunereservoir khona abanamanzi iqiniso lihle nje kubuhlungu kakhulu ngoba kufika kukhetha amakhansela nami kuthiwa la ifundile ikhansela nami ngayigcina ngisazi lapha ikhansela yile ekufanele ngabe liyasilandelela libuka ikhalo ziphile asilazi ikhansela mina anikhoni yini lapha njengomasipala lelo khansela ukuthi nishaye itrabhe lapha ukuthi yendoda uhamba kanjani lekuwo noma uza aseza namagama uza eza namagama ukuthi abe ne-IDP yakhona ukuthi banjela sekufuna nje ukuthi kube nalamafomu okugcwalisa lekuthi nobe ba-atendile bathi umsebenzi of which that is wrong ngoba la sifuna ngey'mpilo zabantu ngiyabonga siyacela ukukhuluma lapho nathi sanibonani mphakathi nalaba bangale bawumphakathi nedi bacabanga ukuthi siyalwa sini sonke njengoba sila singabantu sibala mkhondo abanye noma bangasibala mkhondo sonke siyawadinga lamanzi sonke siyawudinga ugesi le nkinga evelela abanye ungumuntu wakini but manizokwenza kanje kumphakathi kusasa le enizongena khona i-door to door nizocela amavoti ukuthi banivotele siyacela baba umkhonto cela manje usiphendule lokho esikufunayo uma ungakhoni kungekho kuleyo phone oyiphethe noma yini oyiphethe nigibele emotweni bafethu nisihambele nibuye ngesonto nizo nempendulo eziphilayo ningafuni manje silokhu silwa sisodwa manje singabantu sonke lawo wonke umuntu olana akekho ezomtshela ukuthi yena akagezi ngamanzi sicela nje usiphendule into eyiyo ngoba manje mawulokhu usibalela izinto esingazazi
uyasilimaza and kuzosuka umsindo la njengoba usibona mina njengoba ungibona mina ngumsindo ngoba ngizwa lento ngiphendula yona lento ephendulayo yikho kumemorandum mina njengami nje ngumsindo nje ngulaka kabi ngoba ngasuka la ngenyawo ngazoletha memorandum le kuwe wafike wayimukela wena manje uzosiphendula into engekho esingayazi usiloku ufihla laba abazoboshwa ungabafihli wena nje siphendule ngogesi bomama njengoba bala bezela amanzi ugesi kuphela nalo mgwaqo wena nithi musho ubolile nje lo wami lo ngaphe what level ubolile nje ufika kuthiwa musha kodwa bese sowufika upheshwa ubolile nazo inspector lapha nihamba nangemoto nigadiwe nizo inspector nje into iboliwe yonke lento abanye baza nama bodyguard bagadiwe kade ukuthi uzotheka umgwaqo ibolile lento enisenzela yona anikele nje ukudla imali nisebenza into eyi-1 ephilayo bese niyazidlala niyekele lokulanda abakhozi le angeke uzongithathela ngihlala la what level ungilandela umuntu wasentombi azoba yikhanselala lapha akazi lutho emagadeni ikhansela engaziyo nani le kodwa umgwaqo ubolile lapha akakwazi ukufaka break wathatha umgwaqo wokugubha usela umgwaqo emagadeni ulimela abakhoni ngisho nokungena ngey'moto zabo laphaya anike niyiyeke nje lento mama me makukhashwa lapha amaspari ake lapha kule room ekukhashwa kulo kuke kungena ikhamera makwenziwa i-interview kube erumini la kunekhamera khona ningenzi nje ama-interview ukuthi hayi mntana dadewethu ngena ngasichaphazi nifuna abantu baningi abantu abafundile la ngaphandle abaney'tifiketi zokwenza le misebenzi enihlulayo abanamaplani okuthi kungenziwa so kuphume kanje hayi lokhu nisilandele izinto zale ntuzuma amashangana azodla imali la sicela ke manje ukuphendula kule ndaba ye memorandum ngicela ukuqala la imemorandum esayithola sayiphendula sayithumela impendulo abaholi esabathumela impendulo bathi nina mphakathi anithokozile ngempendulo Bawumkhonza uyaqhubeka namanga bawumkhonza bawumkhonza yekela lento lokumanga wakhulumayo sisile sathi uzosithatha nomasipala nangasakhulumi uzosithatha nabasebenzi bangamasipala ungakhulumi waphendula abo bantu sasiboshiwe uma ngabe uphendula imemorandum impendulo sayithumela abaholi kubani babumkhonza ukhuluma amanga babumkhonza yekela amanga babumkhonza yekela amanga uthi ukusithatha nomasipala nguwonamanga manje kwabakhona omunye amanye amaphuzu abhalwayo yiwo lawa besiwaphendula-ke umkhonza onamanga wayiphendula kubobani manje besephendula impendulo ey'ndala babumkhonza sicela usuke ungasaphendula babumkhonza suka ungasaphendula indaba yamanzi lento esiyenzayo inconsistent lento esiyenzayo asena lento esiyenzayo amanzi baningi kunamanzi esinawo awu lento esiyenzayo awu lento esiyenzayo abalento esiyenzayo kugcina kube nenkinga ekutheni awafiki ngesikhathi esifanayo ngokwenela engahamba bawumkhonza sicela ungasaphendula abantu abadinga amanzi benyukile emnyakeni ngeke sikwazi ukuphila ngakho nabantu
nabantu abanye abakhakamumthetho nabo kufuna sibanike amanzi ngoba amanzi ayilungelo lomuntu ngamunye ngamunye. Switch it off. Switch off Izolo zokuthi phezulu kune-corruption e-technical noma phezulu water. ekhanda Kuyishwa-ke lokho ukuthi kungenzeka kodwa zikhona iy'nhlaka ikahulumeni ezehlukahlukene eyikwazi ukuphenya uma kunezinto ezingenzekanga kahle kunanoma yiyiphi indawo kahulumeni noma kwamasipala noma kithi. Lokhu kungenzela ukuthi uma umphakathi noma kungathiwa awuthokozi ngophenyo olungenziwa yithi, ungaya ey'ndaweni ey'fana no-Public Protector, Office of the President, ningayipetition i-legislature. So yikhona iy'nhlaka ezibhekela ukuthi uma kukhona la singenzi kahle khona nathi nani ukuze zithokoze noma neneliseke ningaxhumana nazo. Thina njengomasipala kwamanje sine 24-hour contact center lesikwazi khona ukuthi abantu uma kuney'nkinga bakhulume nayo. Kodwa njengamanje sizama into ethi sikwazi ukuba ne-hotline la khona abantu bezoreporta khona uma kunezenzo ezingalunganga. Lapha kwaba nesicelo sokuthi kukhandwe umkhandlu wonjiniya nososayensi emkhonto. Esikushoyo la ukuthi thina asikwazi ukukhanda kodwa ma umphakathi usuwukhandile ngeke sale ukusebenzisana nawo ngoba uzobusiza. Otherwise ikhona ikhanseli yama-engineers ekhandwe nguhulumeni ngokusemthethweni esebenzisana nayo. Kodwa-ke nayo noma yipheli umphakathi ongayikhanda ngasemkhonto singajabula ukusebenzisana nayo. Indaba kagesi ngicabanga ukuthi into kagesi ithi ugesi asiwuphehli njengomasipala siyithole Eskom. Uma siwuthole Eskom zimbili indawo abasinika kuzo ugesi. Kula eMkhonto edrobheni nasemsidabu. Manje iy'ndawo zogesi noma inani logesi esinalo selincane kunabantu efuna sibalike ugesi. Ubaba ngoba kade esho ngapha ukuthi badinga ugesi ngenkani. Siyazama ukubanika abantu kodwa manje sinenkinga yokuthi sekulukhuni ngempela kodwa siyakhuluma no-Eskom, siyakhuluma no-INEP okuyi-entity kahulumeni esincedisayo ngokuthi uma sidinga i-support yoku-increase i-NMB isincediso sosibhizi ngalokho-ke manje. Indaba yokuchitheka noma yokuphuphuma kwendle ingakafiki la iyakhona. Cabanga ukuthi njengomasipala sibhizi ngaloko siyalungisa besivele sisebenza kodwa sikhulumile nomnyango wakwa-Water and Sanitation. Umnyango lo uyasinceda ngembali ukuthi silungise ama-project, silungise i-capacity iy'phesi zethu nala kutholakala khona indle isetshenzwe khona ukuthi ihlanzwe. Indaba yemigwaqo ngicabanga ukuthi umphakathi uyazi ukuthi miningi imigwaqo esesiyilungisile eminye sisayilungisa. Ikhona eminye imigwaqo esiyenza nezinye iy'nhlaka zikahulumeni ney'nhlaka eziy'lungu njengokhandla bayasinceda ukuthi silungise imigwaqo ey'ndaweni la besebenzela ngakhona. USanral usincedile edrobheni kodwa njengamanje umthamo wey'moto wendlule emgwaqweni le esebenza ngizandayo uyaphezulu. Silungisile umgwaqo owu-4 kilometer ePola Park, u-3 kilometer road esibetha, we-asphalt emagadeni, eThokozani, St. Gravel naseLas Plaza.
othi bunamameneja kamasipala ofanele siwaqoshwe. Yes. Impendulo-ke ithi eNingizimu Afrika sisebenza ngomthetho. Omunye wemthetho noma omunye wamalungelo abantu abanawo bonke baseNingizimu Afrika yilo othi wonke umuntu akanacala kuze kutholakala enecala. Manje-ke asinalo uhlelo nohlaka esithole labantu benecala kulo. Yileyo-ke yokugcina impendulo siyabona.